Ngalesi sikhathi ngisuke sengithi bamba sengiyavala ekseni bamba ke ngaphambi kokuqala usuku lwakho namhlanje uphume uye emsebenzini bamba sengiyavala. Ngivumele ngikhulume nawe lemzuzu embalwa ngaphambi ukuthi wenze noma yini namhlanje. Ngifuna ukuthi kuwena namhlanje, what you have lost is nothing compared to what you will gain. What you have lost in the past is nothing compared to what you will gain. Ngamanye amagama zonke izinto ezikulahlekele kwizolo lakho azilutho uma iqhathaniswa nezinto ozoyithola kusasa. Lezi zinto ubone ngathi beziyigugu kuwena ezikulahlekele, uNkulunkulu ubonile zikulahlekela, futhi uNkulunkulu uyazi kungani zikulahlekele. Kodwa namhlanje kuseni uthi uNkulunkulu angizokutshela konke lokho kukulahlekela izolo, abantu abakulahlekele, izinto ezikulahlekele, nesikhathi esikulahlekele asilutho uma kuqhathaniswa kwizinto uNkulunkulu akayilethayo. Okusho ukuthi insuku zakhe ezingcono zingaphambili kwakho azikhe ngemumva. Inyembe zoyikhalile zincane kunezinto uNkulunkulu asazozenza empilweni yakho. What you've lost in the past is nothing uma uqhathanisa nento uNkulunkulu akazoyenza. Kukhulu akazokwenza uNkulunkulu empilweni yakho, ngoba uNkulunkulu mayizokunikeza izinto ezinkulu uvumela izinto ezincane kuba zikulahlekele. Mayizokunikeza izinto ezinamandla uNkulunkulu uvumela izinto ezokulahleka isihlela ezokususa kuye zilahleke ukuze ezokwazi ukuthi akunikeze izinto ezinkulu. Namhlanje kuseni ngicela ukukhuluma nomuntu obenelokho enembuzo eyibuza ukuthi kungani uNkulunkulu evumele ukudliwe le moto, kungani uNkulunkulu evumele ukudliwa umuzi wami, kungani uNkulunkulu evumele ukuthi lo msebenzi ungiphelele, kungani uNkulunkulu evumele ukuthi leli business ebengintshela ukuthi lizosala nabantwana bami liphele ngendlela engayiqondanga. Kungani uNkulunkulu evumela abantu akade nginambe ebandleni bevele behambe beyojoyina amanye ababandla. Uyayibuza wazi kwenze njani? Namhlanje nansi impendulo. Uthi uNkulunkulu angizokutshela ukuthi lokho kukulahlekele akuyilutho kunalokho uNkulunkulu akakulethayo, futhi uNkulunkulu bengeke kwazi ukukulethela lokho akazokuletha uma bekusekhona lokho akade ukubambile, ngoba bese kuphenduke kwaba yithemba lakho ukudlula uNkulunkulu. Wathi uNkulunkulu angikwenze kusuke kuwe ukuze uzokwazi ukuthi umuke lokunye, ngoba ukwazi ukuthi umuke lokunye kanti ngesandla sakho khona usakubambile. Kukhona nabanye abantu ababamba izinto ezithile uNkulunkulu noma ezama ukuyisusa kubona, abafuna ukuyidedela ukubamba kwakho lezo zinto. Wenza ukuthi izinto ezintsha uNkulunkulu akafuna ukuyiletha empilweni yakhe engakwazi ukuyidedela. Khona abanye kade batshela ukuthi abawuyeke lo msebenzi, abawushiye lo msebenzi ngoba khona ongcono uNkulunkulu akafuna ukudedela ezandleni zabo. Abanye kade batshela ukuthi abahlukane nabantu abathile, kodwa bayayibuza bathi siyophila kanjani sahlukana nabo njengoba ungafuni ukubadedela, ngoba lezo zinto ungafuni ukuyidedela zibambezela izinto ezintsha uNkulunkulu akafuna ukuyidedela esandleni sakho. Abanye batshela ukuthi abanikele ngezinto ezithile kodwa balokho beyibambile, abafuna ukuyikhipha, abafuna ukuyinikela, abafuna ukuyidedela. Athi ngikutshele kusene lezo zinto oyibambile yizona ezibamba ukuthi izinto ezintsha uNkulunkulu akafuna ukuyidedela kuba zifike, ngoba akakwazi ukuyidedela kanti khona usayibambile ngezandla zakho. Let them go, release them. Into phela yenza ukuthi uAbraham abusiswe azabize ngobamba wezizwe eziningi, ingoba wavuma ukudedela abantu abathile, wavuma ukushiya abantu abathile, wavuma nokushiya nezwe lakubo, wahamba wayala khona uNkulunkulu azombusisa khona. Lithi iBhayibheli wathi seyishiyile ihlobo zakhe washiya nabantu abathile, ila khona uNkulunkulu aqala khona ukumbusisa. Ngoba khona ezinye izinto ezithile ongaba nazo kodwa ungasiboni isibusiso sikaNkulunkulu ngoba isekuwe, kodwa the moment uyidedela, that is when uNkulunkulu ezorelease lezi zinto ezinamandla akazoyidedela empilweni yakho. Lokho kuzokulahlekela akuyilutho uma uqhathanisa nalokho uNkulunkulu akazokudedela empilweni yakho. My name is Phumlani Nkwanyana. You are blessed, you are favored, and you are set apart. Have a blessed Ascension Day. Good morning, Mega Grace Nation.